Hhayi, liyabingelela igumgedlela, libingelela ama-followers, liphinde libonge ukuthi bathembele kulo, balilandele igumgedlela kwi-channel ku-YouTube nakhona lapha ku-TikTok. Siyabonga kakhulu. Hhayi, igumgedlela lithi aliphinde lithi ukuchaza kancane ngoba baningi abantu bangena usuku nosuku ama-followers lapha kwigumgedlela. Manje omunye uthole mhlawumbe ebona ividiyo ka-219 noma ka-310 njengoba sesiko-310 nje manje 312, bese yitshela ukuthi ividiyo eyodwa usuyabona ukuthi umqondo walo muntu uyikha phezulu, akakayibambe emuva. Ngoba ngeke ngichaze nje ukuthi le indaba ehlangene echaza ngesimo nje esasenzeka somlando, njengoba le ndaba ihlanganise umlando nenkolo, ukuthi ngalesi sikhathi emlandweni kwenzeka nje, enkolweni kwakwenzeke njani, ngoba into eyodwa kahle kahle umlando nenkolo. Ingako kuba khona ungaqondi kahle kubantu abasuke belalela abanye bephawula ubona ukuthi Nkosi yami, kahle kahle inkolo lena thina suke salinyazwa yiko ukuthi vele uhulumeni ophethe usahambisana nabo abacindezeli. Le nto fanele ngabe ngisho ey'koleni i-history nje kube isifundo ngawo wonke umuntu. Ngingabasho ukuthi uzothatha muphi umkhakha, kodwa wonke umuntu ofanele asenze, ngoba yona nto efike ibe yi-basic yokuphila komuntu. Uzuzazi ukuthi usukaphi, uyaphi, nokuthi kwenzakalani, yabo. Bese uyakholwa-ke emva kwalokho, ngoba ma ukukholwa okunganayo i-history phakathi ukuduka lokho kukulahleka okukhulu. Ngoba manje iyo le nto enza ukuba khona ukuxabana, ukungazwani kuzo ezenkolo, ngenxa yokuthi kubanga ulwazi. Njengoba suke lisho lona iBhayibheli ukuthi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Nali igumgedlela nje selikuvezile futhi ukuthi oJesu babili babe bathathu, futhi lisazoveza okwesithathu. Kade liqeda nje manje ukuveza ukuthi nangu uJesu oyinazaretha wakwa-Israyeli, nangu uJesu owumoya ofike noPawuli, abezwa ngaye abantu ukuthi wahlangana naye, wamtshela lezi zinto amtshela zona. Nje ubona namhlanje kusenjalo nje emhlabeni, kusabusa leli ivangeli likaPawuli ukuthi umuntu athi uJesu uthi kuyena, uJesu uhlangane naye, uJesu uyabo yonke le nto, lezi zinto abayishoyo abantu nabefundisi bekhohlisa ngazo abantu. Into nje esobala ukuze ubone ukuthi umuntu unamandla. Yabona ngisho ungathi uhlangane noShaka, ukuthi uShaka uthi kuwe inkosi u-Ilembe, nalowo futhi kuyinkinga ngoba kungakukhombisa ukuthi unamanga, ngoba ubone kanjani ukuthi uyena uShaka, ngoba asikho isithombe sakho umhlaba wonke jikelele. Akekho umuntu owaziyo ukuthi uShaka ubonakala kanjani. Into nje wena ongayisho, ungasho ukuthi uhlangane nekhehla nje olubonile ukuthi liwumZulu, lakutshela ukuthi nokuthi nokuthi, yabo, mhlambe kube yilona likutshelayo ukuthi liwuShaka, futhi nalo igama elithi Shaka kulona igama lakhe. Uyokutshela nje ukuthi hayi mina uSgidi umlilwane. Usuyadideka ukuthi umlilwane ubani lo, mesethi hayi abasemhlabeni bangibiza ngokuthi nguShaka, nababhali bomlando babhale ngami encwadini bathi nguShaka, njengoba nawo uShembe kushiwo kanjalo ngesikhathi ehlangana no-Isaya. Esho ukuthi eBhayibhelini bathi igama lami nginguJehova, kodwa mina igama lami ngumShembe, kusho uNkulunkulu. Manje njengoba sesize safika kula maphathi nje, igumgedlela likha phezulu vele, angifuni ukushona phansi, ngoba ukushona phansi kuzobambezela, kuzokwenza ukuthi ulokhu uqiqa endaweni eyodwa isikhathi eside. Kanti mina ngenzela la ukuthi abantu bebe ne-basic knowledge lena. Angijulile, ngenza ngawo wonke amandla ukuthi ngingayijulisi, ngoba ngenzela umuntu khona i-2000 yabola, othothi uma uzoqinisa nolimi ngako nje ma ngikhuluma ngisho iy'namba, ngivele ngisebenzise ulimi olujwayelekile lolu lwesilungu, ukuthi ma ngikhuluma ngo-100 ingathi 100 amangaki, zonke lezo zinto lezo. Futhi nabantu abanye angibabizi ngendlela, njengoba ngithi nje u-Isaya, angisho ukuthi indlamhlathi, uBombela, isitimela samaMpondo, ubaba mkhulu. Omunye futhi uzothi lento uyithatha kuyiphi incwadi,
Lokho ngake ngakuchaza ukuthi umlando uma usuke uwumuntu owulandelayo awufundi incwadi eyodwa bo, uyaqhathanisa ngoba nabo ababhali babhala kube khona lapho ubona khona ukuthi hhayi la ngathi abavumelani, kodwa usebenzise-ke noma umuntu owulandelayo umlando mazi u-4 iy'ncwadi ubone ukuthi ngalesi sigameko bathini abababhali bonke ngale, usithola mhlawumbe oyedwa naye futhi akaphumi kakhulu, yabo, ngoba khona ezinye izinto emlandweni abangavumelani ngazo ababhali, kodwa kuthola kuyona into ebaluleke kangako ukuthi njengako nje ukuthi khona esasikhuluma ngendaba kabani khona la wangisiza ngoba wenza ukuthi ngibuye ngobheka kwezinye iy'ncwadi. Kwakukhulunywa ngomehlo kaZulu ukuthi wakhothamelaphi, wakhona umlando othi wakhothamela khona ehlathini enkandla ngasemfuleni emome. Omunye wakhomba indawo engakhona futhi ehlathini enkandla, sengikhohlwa leli gquma ukuthi babelibiza ngokuthi yilini igama lalo, wathiwa wakhothamela lapho, kodwa uma usubheka yena wakhothama, yabo, okubalulekile, kodwa futhi erawundini ejayile yodwa noma ngabe yayiqhelelene kancane, yabo. Lokho ngeke kuphikiswane ngaleyo nto ukuthi hhayi washonela la, yabo, kodwa sesitholile ukuthi yena okubalulekile ukuthi wakhothama ngayo impi yamakhanda elwa ezabalaza lapha. Sengiyakhumbula umehlo kaZulu bathi sentabeni eqhudeni lapha kuthiwa waphelela khona, mese kuba khona lo umlando okhomba emfuleni emome. Ya, izinto ey'njalo nje ey'ncane. Into emnandi nje ngawo umlando ufana ne-maths, uyakwazi ukuwubona uma ukuthi uyaphuma la ishana yesobho bafana, bese uyakuyeka lapho, uyabona nje ezinye izinto nami ngeke ngithi ngiyalandela la, thothi lowo mlando ngwazi ngenye indlela, ngithi uma ngithi ngiyalandela bathini abanye ababhali ngalowo mlando, ngibona ukuthi hayi la ngcono angikujombe lokhu, ngenza iplani ngoba kuza kungifaka enkingeni. Ingako nje abanye behluleka ukungibuza imibuzo bengi-challenge la, ingenxa yako lo ukuthi vele nami lento ngisuke ngiyilandelile, ngayibuka, ngayibhalansa kahle. Bese kuba khona-ke laba umuntu azobuza umbuzo, yabo, njengabo, yabo nje abantu abangikhathaza kakhulu la, kodwa-ke angikhathazekile kabi ngabo, ngiyajabula ngoba basuke beveza ubufakazi balento engiyishoyo ukuthi umoya wasemandulo usekhona, umoya wamaRoma. AmaRoma kahle kahle le moya yawo yisithwalo nje straight esiqondile ngqo lobo uNkulunkulu babo, nalo Jesu lo kaPawuli kade ngikhuluma ngaye lo owabonwa uye yedwa, into yabo le abayiguqula yaba isithwalo, base besiqamba lesi sithwalo sabo ngaleli gama likaJesu wabo waseRoma. Njengoba ngachaza noNkulunkulu iy'nyanga zonyaka abazithwalo kusukela kwisithwalo esibizwa ngoJanuwari kuze kuyofika kulesi sithwalo kuthiwa u-August, iy'thwalo zonke lezo. Bese kuyoba-ke inombolo-ke le uSeptember ngithi number 7, October number 8, November number 9, December number 10. Engayichaza leyo nto ngamanye ama-channel adlule. Bese kuba ney'nsuku sukela ku-Sunday uNkulunkulu welanga lo, Monday uNkulunkulu wenyanga, Tuesday nakhona isithwalo leso sabo, Wednesday, Thursday, bese kuthi Friday u-Frying Day lo, bese kuthi uSaturday kubo bawubiza ngo-Washing Day, wona amaNtaliyane namaRoma. Kodwa nje okuningi iy'thwalo zabo suke sesibiza omantindane babo, ingako babona benamandla kangaka namanje kunzima ukuthi siphume ubona ngoba nawo le mgubho yabo abayenzayo sisalekelela lezi ithwalo zabo, sisenzela imhlatshelo ukuthi bebe namandla basibuse inguna phakathi. Awubona laba basuke bephikisa, especially laba bangaphansi kwayi-Christianity. Angithi i-Christianity ngichazela ukuthi kwakubuNazaretha obabuyifake bukaPawuli, nabo lobo buKristu lobo amaRoma ngenxa yayithwalo zabo lezi. AmaRoma phela isizwe esasiphila isintu
Hhayi ungacanga ukuthi iRoma isonto, cha. IRoma nje ufana nokuthi uthi amaZulu, yabo. Nawe isizwe sakhona nesizwe samantaliyane e-Italy ababesebenza ngokubambisana benalabo onkulunkulu baba bey'thwalo abazi ithixo. Ziyasebenza phela ngoba zayihlatshelwa abantu kufakwa imiphefumulo kuwo. Usuke ubona umuntu enze otoloshe nje zonke lezo zinto nemikhovu nabo lento yabe isuke kanjalo. Ubona lezi ithombe zo-Easter nje isuke isivelile ezihlatshelwayo kubekwa impepho lapha ey'nyaweni, uphahlwe kulesi sithombe sifakwa imiphefumulo size sisebenze. Iyona-ke inkolo yobuKristu-ke laba bantu besintu saseRome bagcine sebeyiphendulile lento, noma ubuKristu babufike ngale ndlela yakhona kuqanjwa uConstantine. Kukade kubuNazaretha, wasethi uConstantine no, asiqambe manje sithi uKristu lokhu ngoba kwakwamaNazaretha ayiphikisa imithetho eyi-original amaNazaretha akwa-Israel njengoba kade ngichaza kulawa amanye amaphathi. Wayishintsha-ke lento uConstantine, kodwa waphinde wabonakala ukuthi hayi no, ezweni lento iyaphazamisa mbijana lapha nalaphaya. Bona laba bangamaKristu bathi bazama ukuzo-recruiter laba bantu besintu baseRome, bathi ba-powerful. Bathi masebendawonye amaRoma lawa namasiko awo ajika akwazi ukunqoba lobo buKristu bukaPawulu, wajika kwavela kwaphendwa kwaba amasiko amaRoma waphelela kuze kube namhlanje ubuKristu busenjalo. Usuke uphila isintu saseRome esihambisana nani ney'thwalo zakhona nemigubho yakhona, ngoba ubona uma ukuthi umKristu wangalesa sikhathi sikaPawulu kahle kahle fanele ngabe no Christmas oba-celebrate. Ubona ngemigubho kahle kahle umuntu ukuthi ungaphansi kwayiphi inkolo noma yena ngakukhuluma lokhu akushoyo, kodwa ubona imigubho yakhe, indlela ayiphatha ngayo, indlela ayagqoka ngayo, yabo nje yonke leyo nto leyo iyona into efika ikuchaza ukuthi wena kahle kahle uyini. Fana nomuntu ophila ngamasiko angasho athi hayi mina ngi-born again ngisindisiwe njani njani, ukusho ngomlomo lokho, kodwa uma efaka isiphandla elobolisa ekhehla emulisa usuyabona nto akuyona i-born again leli umuntu wesintu, kodwa ngomlomo wakhe uthi uyi-born again, yabo. Kanjalo-ke naye umuntu owumKristu uyasho athi yena ulandela uJesu, uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba, uJesu waseNazaretha. Musubuka indlela agqoka ngayo, i-lifestyle yakhe, indlela adla ngayo nani nani, usuyabona ukuthi hayi iRoma leli, umuntu ulandela amasiko amaRoma, celebrate oChristmas, ama-Easters, zonke lezi zinto, Valentine, Halloween, zonke lezi zinto uyambona umuntu ukuthi ungene kuzo lezi zinto njengoba kusokukhulunywa ngani ngokuyipende, inzipho, imilomo nani nani. Leyo nto leyo isiko, ifana ukupenda umlomo nenzipho into ongayifanisa nawo ukufaka isiphandla, yabo, ngokwaseRome, yabo. Imithetho yakhona, amasiko abo, nokuphuzwa kwaba amawayini, zonke lezo zinto lezo, nokudla ingulube lokhu kuyisiko, kuchaza kona ukuthi kuyisiko laseRome. Kufana nomuntu khona la kwela kwaZulu, umuntu uma umthole ephuza utshwala bamabele lobo kuvutshela, usuyabona ukuthi lo muntu usakholelwe emasikweni. Uhlaba imbuzi, uphuza utshwala kwesiZulu, ngiyambona. Abanye kabaningi umuntu etshela ukuthi mina ngiphile ngaphansi kwenkolo, ngikholwa, kanti i-practice yakho igcina ikhombisa ukuthi hayi wena ufola ngaphansi kwale nkolo le. Abaningi nje bangaphansi kwayo i-Roman religion. Le ngingakhuluma ngayo kuthiwa i-Roman Greco religion, iyona-ke ehlanganisa yonke lento ne-Christianism iphakathi. Bese kuba yibo-ke abantu abahaqwe yiyo le moya engiyishoyo, iyasebenza imimoya yalezi iy'thwalo engikhuluma ngazo. Yibo labo bathola la umuntu lokhu siphikisana ngento eyodwa nangento esengiyichazile, yabo. Khona umuntu nje bawuthi ushembe uNkulunkulu elokhu ethe nomuntu, iyani sengikuchazile lokho, angithi uyabona ukuthi lo muntu unomoya onjani. Le nto ngiyichaze kusukela kupart 1 ngalesa sikhathi uShembe safika ngey'khathi zojama ekhuluma nomzazela, ekhuluma emoyeni, ngakuchaza lokho. Wazi ofika elokhu ekhuluma noShembe lo emoyeni, ekhuluma kwazi ofika ubaba wakhe, kwazala ubaba wakhe u-Isaya lo wagcina nasebizwa ngoShembe.
baqhubeka lakhuluma izwi nali likhuluma nonina uMahadebe mesezothi umuntu manje kulo part 312 athi yena ushemba umuntu bakhonza umuntu laba bantu. Yani lento ngiyichaze kahle. Kuba njalo-ke labo bantu-ke yibo laba abahaqwe ilo moya wey'thixo lezamaroma lezi iy'thwalo, ukuthi abelungu wena iy'thwalo zabo zi-powerful, kodwa lezi zabantu ngenxa yokuthi ibizwa ngamagama athile, yabo. Thothi isithwalo somuntu sibizwa ngozavolo, yayibona leli gama muswethuka kuthiwa umkhovu, utoloshe, yini yonke la magama nje. Yiyo lento lesetshenziswa amaroma leyo, amaroma lawo uyibona kusawuKristu. Ingako phela kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi umlungu akathakatheki lento esike siyibuze yona sithi, awu abanye abathakathi bebangaka laba bengahlulwa ngabelungu yini bengabashanga ngezulu, maye kuphi khona. Leza iy'thwalo zalaba abantu zi-powerful ngale ndlela eziyisimanga, yizo lezi iy'jwayele lensizwa le uMalepoko ajwayele ukukhuluma ngazo, yizo lezi zinto ey'njengalezo. Zihambisana nama-gods athile, yabo, izinto ey'njengama-Anunnaki, bese kuba yiloko kuthiwa yini, lowo kuthiwa ama-aliens. Izinto zilinkene nalezo zinto kakhulu. So nje kunzima ungacabanga ukuthi uma ngemithi yakho ungakwazi ukushaya le nto. Abantu baphethe umuthi onzima kakhulu. Nalabo onkulunkulu babo-ke labo ama-gods lawo engiwashoyo. Khona omunye ukaPhawula la ekhuluma ngokuthi mangithi ekuphakameni umuzi kaNkulunkulu, ekhuluma ngokuthi babefuna ukushisa, yabo. Ubona ukhuluma ngokuthi yena ubona lo nkulunkulu oshembe ngathi uyafeyila, kanti vele kahle kahle njengoba ngichazile bayazi abantu uNkulunkulu umchaze kanjani. Bawubheka vele kahle kahle imission eningi abantu bakaNkulunkulu bifeyila nje khona eBhayibhelini, kusukela nje eqaleni uze kufika uNoah. Naye uNoah wagcina sedakwa lapha esegenqe kanqunu, yabo. Banakho ukwehluleka nje nabaprofethi bonke laba bathunyelwa uNkulunkulu kuze kuyofika kuJesu, nayo imission yakhe yafeyila, yabo. NeJerusalema lalidestroya, becolonize, laza destroya 2 times, yabo. Bethunjwe njengoba bethunjwa koBhabhiloni selidestroyiwe iJerusalema. Ingako phela amaroma athi aligcinwe leli Bhayibheli, alifuna ukukhombisa ukuthi uNkulunkulu wethu thina abantu abamnyama wayehluleka kanjani sisele kwa-Israyeli. Lagcinelwa lo, ngabe nje baliqeda kwanalo, ngoba vele iy'ncwadi ey'ningi la uNkulunkulu weveza ubuqhawe bakhe khona bayisusa basebeveza la okungahambanga kahle khona, nje bakwazi kwabaleka o-Eliya nje besabukufa. Elani uNkulunkulu wamaKristu uBhali, ngoba phela iChristianity iyagcina ingene ngaphansi kwakhe uBhali lo nje ubona kusa-celebrate oChristmas kuthiwa kuzalwa kwendodana kanjalo. Leyo nkolo yaseBhabhiloni yiyo le eyagcina isisebenza eRome, bagcina sekuyinto eyi-one. Bonke la eBhayibhelini babukhona ubuqhawe, nali iNazaretha eluSamsoni elagcina lishaya amaFilisti ngemhlathi ey'mbongolo, kodwa lagcinelaphi, yabo. Bonke abagcini kahle uma usuthi uyalandelela. Iqhawe nje la uNkulunkulu aveze khona ubuqhawe, ubuveze la eSouth Africa ngoShembe ngoba kwase kufika u-Isaya. Hhayi-ke lapho-ke, hhayi starring sangempela-ke lapho, kodwa nje eBhayibhelini nasikho i-starring esukunqoba ngempela, esake kwathiwa siyanqoba lokhu kwangempela. uShembe kuba kuze kube namhlanje usakhona, yabo. Futhi behluleka, bezama ukumbulala, bezama ukumbopha, benza yonke into behluleka. Kodwa kuba bonke abaprofethi baseBhayibhelini babewina, babebabopha, abanye befela ejele. oJohane uMbhaphatisi wanquma ikhanda, kodwa uShembe namanje usekhona, sebezamile bahluleka. Ingako washo uNkulunkulu wathi sengohlala nani ngunaphakade, mina ngeke ngisanishiya ngoba ngiyabona ukuthi ngibe nibhayize kakhulu, ngibe nithanda izinto zalezi izitha, ngihambe no-celebrate labo Khisimusi, nigcine senijoyine lamazimzimu lawo. Manje sengizohlala nani ingunaphakade. Ingako nje namaKristu ayethi iy'khathi zokugcina vele kahle kahle uNkulunkulu nje bese ehleli nabantu manje uphelile. Uma yake wahamba manje ngeke vele kusaphinde sekubhujiwe vele, isikhathi sekuyavalwa kahle kahle manje uNkulunkulu uma ehleli nabantu emhlabeni.
Kodwa lona-ke ononkulunkulu othile ongabonakali, ongazi ukuthi wayenkulunkulu onjani, labo bantu ba-right kakhulu nalowo nkulunkulu wabo, ngoba uye phela unkulunkulu waseRoma. So kufaneke babhilonga kuPhawuli kahle kahle, okuyena owaqhamuka nalo nkulunkulu ongabonakali. Kodwa unkulunkulu kaMose wayibonakala nangu lapha esihlahleni evutha, wayibonakala ngokuduma kwezulu. Uyeke lo nkulunkulu wama-Afrika lo nkulunkulu owabonwa umqali wendlela. Bahlukene kanjalo-ke labo nkulunkulu, kodwa unkulunkulu waseRoma, unkulunkulu kaPhawuli, lo abamqamba bathi uJesus, owabonwa uPhawuli yedwa, ongabonwanga abapostoli. Yilo nkulunkulu-ke ongachazeki, ongabonakali, othi uhlala emafini unjani yabo. Kodwa lo wama-Afrika uyabonakala, wayiveza kaningi, wayiveza nakuye uMose. Lo nkulunkulu uyaphenduka abe umuntu, uba yinto noma yini ayithandayo ngesikhathi asithandayo. Lo wama-Afrika uyeke lo kuthiwa abantu abalwane ngaye bathi nabantu abakhonza umuntu, ngoba phela usefikile wabasenyameni. Lokho kuyimpendala yabo abakwa-Israyeli nabaseRoma, njengoba ngichazile ukuthi kwakuwumNazaretha ngaleso sikhathi, kwakuboniwa uyena uPhawuli. Kwakhandeka-ke lobu buKristu-ke obuphikisa ezinye iy'nkolo, kodwa okuyinake kakhulu, inkolo eyisitha kakhulu amaKristu ile kuthiwa ubuNazaretha. Ngenxa yako lokhu engikuchaza ukuthi abantu abaqembuka labana abaphuma kumaNazaretha base bezokwenza imithetho yabo ngawo uPhawuli lo. Iyona nto-ke eyenza ukuthi bebe izitha ey'nkulu kangaka, ngoba uma ubuka umuntu oyiKristu akanayo intshumayelo ngaphandle kokuthi agxeke abantu besintu noma amaNazaretha kuhlanganise ndawonye. Kodwa uma uthi uyababheka laba bantu impilo abayiphilayo abangamaNazaretha nabantu besintu, impilo eqondile, iy'ntombi lapha kukhulunywa ngokugcineka kwey'ntombi, zibe ngamatshitshi, kukhulunywa ngokugana ukuthi abantu abagani. Izinto ezinhle nje yabo, ukukhandwa komuntu ukuthi umuntu akaphile kanjani. Ukubona nje abantu begcwele lapha eNazaretha, iy'gebengu zibiyekile ukugebengu, ngisho emajele, ojele manje bayajabula bathi umsebenzi wethu usumncane ngoba kunamaNazaretha. Asigadi kakhulu ngoba abantu lelo jele lelo uma kunamaNazaretha kuyakhontroleka. Kodwa bese ethi umuntu omKristu lento ayifuneki, kodwa iyona nto eyenza ukuthi abantu nje phela bekhandeka. Zingaki izinto ey'bulala abantu, yabo nje kwi-Christianity ngeke uthole bekhuluma ngobubi okwenzakalayo nemhlanje. Ziningi izinto ney'nhlangano ey'khona ezimbi, inhlangano zobumnyama, kodwa bakhulumi ngazo. Banamathele nje la esintweni ukuthi bafake iy'phandla lapha abantu besintu, nabo amaNazaretha nawo vele enza isintu, nawo bakhonza amadlozi, bakhonza umuntu. Yabo iyona nto ekudilwa nayo-ke leyo. Musubabheka laba bantu besintu nabantu abangamaNazaretha ukuthi baphumelela futhi. Iy'ngane zabo ziyaganwa, amaNazaretha ashada amasabatha, isabatha, isonto liyakhanya nakhona. Ngesabatha kumenyezelwa umshado njalo nje, ibe mbili ithempelini lilodwa, noma amathempeli egcwele i-South Africa engaka. Ngesonto nje kukhala imbomu ngapha nangapha imishado. Naba laba besintu uyabona naba sekuyakhehlwa kunjani, nazi iy'nsizwa ziyagiya kuyashadwa. Yiko lokubanga nje wonke-ke lo mbango omkhulu kangaka, impi yasemandulo, umoya wasemandulo, wazi iy'thixo lezi zaseRoma osasebenza kubantu nanamhlanje ukuthi yini begxeke kakhulu lezi zinto ey'hlanganisa abantu abamnyama kuyizona ey'philayo ezibaphilisayo. Ngoba yabo nje inkolo yobuKristu ngeke uzwe igxeka bonke ububi obukhona emhlabeni. Khona ngisho ohabula church, amasonto kaCwala, ngeke ubeze bekhuluma ngaleyo. Bafuna lokho ukuphilisa abantu, ngoba uma kungaphela isintu bese kuphela ubuNazaretha, umuntu omnyama umAfrika uyophinda abe yini emhlabeni, ngoba iyona nto yakhe asele nawo njengamanje. Uma sonke nje singaba ngamaKristu, abantu abamnyama emhlabeni, futhi sekuphelile-ke ngathi lapho, ngoba phela isintu leso ukuba umKristu, isintu sobuRoma, futhi kuphelile ngomuntu omnyama. Ingako nabo babona bengelutho ey'nkonzweni zabo ngokuthi abalutho ngaphandle kokuthi bagxeke isintu nobuNazaretha kuphela. Kodwa-ke nami amaKristu angiwagxeki. Into engikhala ngawo kakhulu
njengoba ngize ngibuye ngiveza kahle zonke izinto obala ukuthi hawu la bantu abalwa ngakahle kahle bona bayini, bese ngikuveza kanjalo. Kubike mnandi kwabanye, kuba buhlungu musuveza ukuthi kahle kahle bahungulekile, bathathwa ithiko zakhona eRome zabathumba. Manje-ke into efuneka masingabantu abamnyama sihlangane siyilungise leyo nto ukuthi laba kuyibona abasathumbekile baphuma kanjani, ngoba abanye baye bazama ukuvika ngawo amavesi. Yabo nje uma wakhotha ey'ncwadini kaPawuli, mina usuke usungikhiphe out lapho ngoba vele ususeRome. Yabo njengoba kuthiwa uPawuli ubani konje lo Petru lo wathiwa akadli ingulube kuthiwa akahlabe adle, uPawuli wabhala leyo nto leyo. Phela basebeyizitha noPetru bephikisana, yabo wabhala amanga lapho wayengeke uPawuli adle ingulube lapho. uJesu akazi nje atshela uPawuli ukuthi akadli ingulube, ayinto engekho nje leyo. Nokugundwa kwey'nwele uPawuli wafika nalezo zinto, isigebengu. Ngeke kuyekwe amazwi kaNkulunkulu koDuteronomy nakuLevi kuzokwenziwa amazwi anemibono yashiwo uPawuli. Lezi incwadi zakhe ayibhale eziwu-9 ezagcina seziwu-14 ngoba wavala ngamaHebheru. Asibonge balaleli, kodwa ayikho ngendlela lakuthokozela ukuchallenjwa. Abantu abaqhubeke bayibuze imibuzo bengesabi, kodwa umbuzo wakho phela awube nohlonze, kungabi umbuzo olokhu uphinda into eyodwa sengiyichazile wena ngomizwa yakho uthi awufuni ukuyizwa lento. Njengoba dekisho ukuthi umuntu osalokho engitshela ukuthi ushemba umuntu, lo muntu umqondo wakhe ngiwubona ngenye indlela, mina hayi ngubona ngenye indlela impela. Lo muntu lo unenkinga, lo muntu lo, ngoba ngivule le channel le abantu abangiphushela kakhulu kuyo lento ukuthi ngize ngibuye ngizothatha umlando kaShembe ngiwubeke la, iwona ama-Christians. Angangithi mangikhuluma ngithi ngiyadlula nje ngoba phela uShembe lo nje wayekhona kwaZulu kwenzeka zonke lezi zinto, uyathinteka naye. Yabo uma wakhuluma ngoCetshwayo uyangena, wakhuluma ngoDinizulu, wakhuluma ngoSolomoni, usephakathi. Manje uma kukhona la ukhuluma ngomlando khona vele uzogcina ethintekile. Ngaleso sikhathi ukuthi uyamthinta uShembe uyadlula, bese kuba khona umuntu oyiKristu othi Olivido, bese dinwa. Ase ngithi hayi ake ngivele ngibaveze obala labantu ukuthi kahle kahle uShembe wayobani. Njengoba ngisaqhubeka ngeke ngimyeke futhi ukumchaza, njengoba ngisazohamba ngiye lapha kuMuhammad umprofethi omkhulu ngiyochaza ngaye. Yize kukhona abantu abangamaSulumane kusafele ngidile nabo la, khona abantu abamnyama abangamaSulumane abaziphukuphuku lapha umthole sekhomenta naye sezenza umKristu kuphela onelungelo lokugxeka amaNazaretha, ngoba impi yabo isuka kude, isuka ngalesi sikhathi soPawuli. Manje wena uma uyiMuslim la ngempela ungakhuluma kanjani nje ngoShembe ukuthi umgceke ukuthi unjani, ngoba phela uMuslim noMnazaretha into eyodwa kahle kahle. Usazozwa ukuthi mangichaza uMuhammad ukuthi uMuhammad nomprofethi uIsaiah bafana kangakanani. Ngisho izinto ezabavelela ziyafana, ukuzaleka kwabo, ukukhula kwabo, nokuhlupheka kwabo. uMuhammad wayelusa izimvu naye lapha, noShembe naye ulusa izimvu ngapha. Ngayibo yonke lento, kodwa nje kunento eningi ngisazokuchaza nje ngohlanganise kahle uma usuyakulalela kukuzo. Kodwa nje yawo umuntu lo akalona iMuslim, alikho iMuslim mina engicabanga ukuthi lingagxeka inkolo yamaNazaretha. Umuntu onenkinga ekhanda lakhe lo, ufana nazo iZayoni sezaba ngamaChristian. Ayikho leyo nto le, iSayoni nje asiyena umKristu. Lo muntu lo kusuke kukhona uburongo bukhona lapho, ngoba nasi iSayoni sase-Afrika. Ingakho kushawa iy'gubhu nje nakhona eZayoni ney'mbomu asihlangene. Uma usuthola futhi iSayoni sigxeka uShembe, hayi wobona ukuthi hayi akusona iSayoni unqolo, i-fake leyo. Kodwa komKristu neNazaretha yimpi yabo esemthethweni yasemandulo, njengoba amaRoma nje okuyiwona asungula lenkolo yobuKristu, kuyiwona agcine ithathile kwaba ngeyawo, ayelwa nabantwana baka-Israyeli njengoba kwazi kwafabona uJesu kuyiwa amaRoma. So-ke yimpi esemthethweni-ke leyo, futhi angiboni ukuthi izophela. Ize phela-ke amakholwa amanye akezame ukuthi bekhona ukuzwana, yabo kukhulunywe kahle nani, kodwa nje ngaphakathi
lowo muntu owumKristu khona into egubhala kuyena ngaphakathi esukisho ukuthi sitha lesi, ngoba operator lo yamoya wasemandulo oyithixo kade ngikhuluma ngawo. Naye futhi lo iNazaretha uyezama Nkosi yami, ubone ukuthi uzama ukuncetheza, uzama ukuzehlisa, kanti impi vele lena angeke nje kuze kulunge. Kodwa ukuthi lo owumKristu ufuneka ekhuleke kakhulu, naye akwazi ukubona lo nkulunkulu okuthiwa uShembe, ukuze ezohlukana nalaba yonkulunkulu belanga, azama ukukhipha lesi spirit esafakwa kuyena sifakwa ngalabelungu. Emva kwaloko-ke abone ukukhanya akathola ukuphila naye. Siyabonga, liguqe lapha ekhumphedlela.